Asibekelele, this is Babu Dokotela. Lana sisema liftini Babu Dokotela. Umubuka la, I want you to see here, we are on the 10th floor. This is the 10th floor. Ufuna ningilandele umuntu uze Babu Dokotela because we have opened a business institute for abantu abazofuna into ezinkulu. Akekho ngilandele. Umufika la siza ngapha. This is our place where we're going to. Let's go. Uzofika la, ubhale ukuthi Babu Dokotela, uyafika lana ku 10th floor. Siyangena. La usenyangeni ezinye izinto sizozibuka with an eye yokunyanga. Siyavala la ngoba sifuna ukuthi umuntu befika la, uma ufika la uhamba nama bodyguard. Depend ukuthi mangaka. I'll age them ukuthi elinye lihlale la, elinye lihlale la bodyguard. Because they will follow you only if you want them to ukuthi babakulande. Let's carry on asiqhubekeni. La uzofika kunomuntu ohlala la. Lo hlala lana usuke ezo receiver labantu asuke ehleli nabo la. Wena uza ngapha. Lana it's where you enter as a business professional. Uzohlala lana. What is happening here? There are couches that are reserved, very comfortable, special for your back ache, and then uzakwazi ukuhlala lana. But udaba olukhulu wena you'll be seated over here. You'll be seated over here. Wena lona umuntu lana oku-interpretelayo or umuntu okuthathela amanothi yonke into esikhulumayo. Or you can even bring your surplus abanye abantu ozobahlasa la if ukuthi you really want them to hear ukuthi sikhuluma ngani, and then listen to me carefully. Uma uze la kuba udokotela, you cannot outsmart us ngayo yonke i-threat lapha phezulu. I've got a camera. I've got a camera that will view ngisenzani, and then behind you ufuna ubuke kahle la. Lana I've got a screen, meaning that your footage was taken from coming uzoba ngoba sibalekela ukuthi ngabantu abahlakaniphe kakhulu abangafuna ukwenza noma yini abangayifisi, kodwa la ke ilana ke engizofuna ukuthi wena othi uze ngokwebusiness angiyichazela umuntu othi babudokotela ngifuna nje into enkulu, babudokotela ngifuna ukusebenza but ngifuna unginike into enamandla. I'm not going to mix you nabantu asuke beze ngokwa generally. This business institute, okay, ngamabomu ngapha ngifuna ukutshengisa ngapha. Outside here ngisenze ngamabomu ukuthi ube ne ultra view of Durban. The time usahleli ulinto babudokotela, clear anxiety, take pictures, do your selfies, whatever do. Ngenza ukuthi ngafaka ama curtains so that ngesikhathi uhlala usahleli lana ubone part of Durban ukuthi wow, Durban nansi Moses Mabhida, nansi Tisha Center, nansi Morningside, nansi Glenwood. Ubone indawo eziningi ngesikhathi usahleli la. Oh, naka amahotela asolwandle kulungile uhlela lana ke ngikuvulele ke le busy ensuthi engicabanga ukuthi uzokwazi ukuthi enjoy. This is Babu Dokotela, this is what I'm fanele ukuhlela khona on this. Ake siqhubekeni sizenze umsebenzi wethoba. Siyabonga. Bantu bakithi nje base nginikwazi ukuthi nginitshengise indawo, because most of the time when we talk about is it high sinenda abantu abawukuthi thothi asikwazi ukuyiprove lento, then now we proof now ukuthi sina indawo business institute. Njengamanje into engifuna ukuyikhuluma la ibalekile mabhebeza lo first namadoda impumalanga ntshonalanga, kunesiwasho sakhona esipink. Lesasiwasho sihle kakhulu engizoskipa namabhebeza. Isiwasho lesiyana engifuna ukuthi uma usebenzisa iba umuntu who has diagnosed himself or herself ukuthi usekushaya isikhathi ukuthi manje asisebenzise. Angingabe umuntu ofuna ukuthi siyasebenza. Isiwasho le espink sikamabhebeza. Lesasiwasho ke njengoba ngizoskipa nomabhebeza, price it's not going to be different. It's going to stay the same. I'm not going to hike the price or even lower the price. Njoba kade ukhokha wena u1100 ngomabhebeza. Njoba sifaka lesa swasho usazokhokha u1100 ngomabhebeza. Iswasho ke asiphalazi. Lesa swasho asiphalazi. You can use it for bathing. Uyakwazi usebenzisa for ugeza. Kodwa uma ukuthi into yakho iyaphuthuma, into yakho ijahekile, uyakwazi ukuthi usebenzise ngokuthi steaming, lento esibiza ukuqhuma ngesiZulu. Uzokwazi ukuthi usebenze ukuthi uqhume leswasho lesi. Uma uwumuntu onebusiness, I repeat, uma uwumuntu onebusiness, uba uwumuntu opitchayo kubantu ovela kubantu ukhuluma izinto ezithize, uma usugqumeka lesaswasho
I still insist ukuthi phinda futhi ugeze ngaso. Uzoqhuma ureserve esinye ozogeza ngaso. Uma uthi awunazo izitsha eziningi zokureserve ukuthi ukhezi isibeke eceleni, obviously kusho ukuthi leso kade uqhuma ngaso uzophinda ugeze ngaso. Results are the same. The results are just the same. Ukuthi ubuqhume ngaso ubenza njani kodwa results are the same. Kodwa ithi into yakhona ke uma kade uqhume ngaso lesiwasho wena ke engikucelayo kuwena kukodwa ukuthi phinda futhi ke ugeze ngaso lesiwasho. Ngoba ngifuna ukuthi sibe nomehluko empilweni zethu. Sikuzamile okuningi, it just didn't work. Sikuzamile okuningi, it didn't work. But now sekunika kumabhebezi alfoza amadoda. Mase ngikunika ke isiwasho sakhona esipink. Akube umuntu othi ufuna into progress empilweni yakhe kuphela. Akube umuntu osekhathele ukuhlala kwirank eyodwa embuthweni amaphoyisa noma amasosha noma kuma security guard. Akube umuntu osethi usekhathele ukugijima iwadi abantu afika nabo namhlanje banika ama promotion better and lo muntu ufundile but qualification yakhe abayi recognize ewadini. Ngalondlela ke superintendent, this time you need ukuthi umuya emsebenzini as a male nurse or as a female nurse. Ngeke besasethi as a nurse ngoba senami sesinama genders ahlukene. As a female nurse uwazi ukuthi ugeze ngomabhebhezo usugezelane ukuthi manje ke you opening the doors that were locked by the devil. You opening the doors that were denied by the devil. You are now straightening the path that was denied by the devil. Isikhathi sokuthi uwenze lokho sifikile ke. Ngibe nensebenzo ngifuna ukuthi ngichaze futhi. Ngibe nensebenzo ebingumgqibelo ngomhla ka1 kuAugust. Believe you me, people they returned in numbers. And I didn't know that ukuthi abantu bangakwazi ukusuka eCape Town no 300 rand indlela abaxakeke ngayo. Bafike babudotela, this is what I afforded and nalo 300 ngobolekile. And ngibona abantu besuka koNdebele besuka koNdebele bezofuna nomsebenzi lensebenzo lo ka300 sibenzelile abantu. Ngezathu ke ezahlukeneke. Abanye bebesuka koMlazi besuka kuphi but abanye ngibajikisile. I don't know ukuthi ngibajikiseleni but abanye bajikiswa ukuthi amakhandlela afike ephukile. There is no way ukuthi ungafika entweni zomoya with a broken item to use. I repeat, with a broken item to use because lela khandlela liyisibani sakho lokukhanyisela izinto zakho. Uma ngifike ekseni njalo lamakhandlela ngiyawakhanyisa. Uma ngicisha ngikhanyiselakho, mengicisha nami ngikhanyiselakho, mengicisha ngikhanyiselakho. Ngifuna into zakho wherever you are. The timing ngiloza babamkhulu ngiloza sambulu ngiloza sivumelana. Isebenzele nawe. Ikukhanyisele lapho ukhona. And I'm glad to tell you that abangithenga abantu abaphatha amakhandlela u2, abanye spiritually they ended up having amakhandlela u3. Abanye bafike bephethe amakhandlela u3 and thereafter I did understood what was the meaning of that. I took those candles ngiyawasebenzisa njengamanje. Engisho ukuthi le nsebenzo ke enye ke abanye ngibajikisile ngenxa ukuthi bese kugcwele kakhulu. Kwacaca ukuthi njengoba umgqibelo kusho ukuthi koshaya u6 silana. Akuzokwenzeka bazoshaya itransport abantu bazodila mina ngiright mina 24 hours ngiright. Akukuthi ngizovala. As long ukuthi nina nisizakele bazosizakala abantu. Siyenzekile insebenzo. Abanye ke sibajikisile baphinde emuva because of bese kugcwele. Sibona ukuthi ngeke kusenzeka kona, ngeke kusenzeka and thereafter babuyele emuva. Abanye bajikiswa ikhandlela. Awukwazi ukujikiswa into ka50 cent. Liphuke kuwena ikhandlela, it is your duty and liability ukuthi ulibheke phela ikhandlela. Ikhandlela u50 cent. Okusho ukuthi ephaketheni lakho bengasekhona no50 cent okuthenga lekhandlela lelinye ukulahlela leliphukile uze nelingaphukanga. Ngisho ukuthi labo akade bephethe amakhandlela ke abephukile no ngibajikisile bona ngathi no jikani kanzami ngifuna mina ungiphathe nekhandlela eliphilayo. Ufuna ikhandlela eliphilayo ngoba lento isizoyenza it's not about quality ngo300 but izokwenza insebenzo ezivumelane ngilensebenzo engilozi insebenzo isikhathi and the angel of the generation. The time is now ukuthi abantu regardless ukuthi where they are. Abanye ke bayangifonela share bafona base Kimberley bafona base Eppington bathi babdotela is too far there. There is no way that uthi singafaka u300 ngithi no ways. This is not about money. This is about your presence. This is not about money. This is about your presence. Engicela ukuthi ke umuntu azi ukuthi ke njengoba sithi ke sifuna ukuthi nifike. Sithi fikani ngobuningi benu. What I'm trying to express now is this. Umsebenzi wensebenzo ngizophinde kuwandise isikhathi ngoba angikwazanga ukusiza abantu ababodwa bonke ngosuku lodwa. It was virtually impossible. Ngayo yonke indlela. Ngalo ndlela ke lo msebenzi kumgqibelo
siyaphinda futhi abantu sibalekelele those people abathi babudokotela ngiyafuna uzonyathela esigodleni sase 1005 babudokotela and that I can afford amakhandlela u2 elimhlophe neliyelo mase ngiza kuwena no 300 rand ekunye ke esiba supervisor abantu ukuthi if ukuthi beku comfortable kuwena ngicela u300 rand wenze ube ucash if beku comfortable ungawuswiper ungawutransfer but this is a virtual payment. That is a virtual payment. Lana sikhuluma ngento fiat. Everything must be fiat. Ngoba amakhandlela ukwazi ukwashutha ungipostela ukuthi nanko amakhandlela okudokotela. No, you have to have cash when it comes to 300. Engicela ngiyacela but unless kuthi ke kube isimo esikuphoqa ukuthi awubasakwazanga uyikhipha imali u300 awunawo then sizokwazi ukuthi success. This is babu dokotela. La ngikuphathele umsebenzi omuhle. Ngikuphathele umsebenzi ka Ajagoraja kune ring engikhiphile the all seeing angel the optical angel of the angel of Ajagoraja the angel with an eye there is a ring that I'm going to release to people the ring with an eye the all seeing all knowing angel of Ajagoraja that angel is very powerful having that ring it where you able to tap to your things that you kade usideny that is where you able to see things of illusion izinto kade singabona abanye abantu ezisalamos that is where you start to be able to see because of the angel of Ajagoraja there is an angel Ajagoraja and sizokunika ke lo maringle but they are different amanye they are in Hebrew amanye in Arabic amanye they are raw Ajagoraja the amanye just boom pew, the angel of the Ajagoraja. You have to see that. I want you to see that as well. Okuhleke engifuna ukunika kona this time. Ngifuna ukunika izingcabo. Nginezingcabo engizikhiphile kubantu. Ingcabo kanye nebutho lomdlebe. Izingcabo kanye nebutho lomdlebe. Okay, into eyenzekayo ke lena ile. Uma mathiwa imali bekuvumela ubungathatha umabhebeza imali bhebeza lofazi namadoda mase uthatha ibutho nezingcabo zakhona. I repeat, uma bekwenzeka ingcabo kanye nebutho kuba u2650 rand 2650 rand that is izingcabo ke leso ezihamba nebutho lakhona that is what I insist that ukuthi ufuna ube nakho ke lokho then uma kodwa amandla bengavumi thatha ke ingcabo zamabhebeza ingcabo zomdlebe musu thatha ibutho lomdlebe kuphela unless ke amandla evuma but uma engakuvumela amandla don't mend yourself ngento engekho thereafter into engizokuyikhipha ke namhlanje ibaluleke kakhulu ngiyafuna ukuthi ube nayo ngiyafuna futhi ukuthi usebenze ngayo ngiyafuna ukuthi ube nayo ngiyafuna ukuthi usebenze ngayo the magic deployment of magic mirror there is a mirror I repeat there is a mirror that I am bringing kubantu there is a mirror that I am bringing kubantu le mirror isibuko or isipili you may call it it's 7,000 rand lesasibuko it's not a mirror that you can do as you want. It's not a mirror the whole night funa sivuke ebusuku funa sikulwele ebusuku funa organize ama customer ebusuku ila kwenza khona even ama payment amaningi ama transaction they only happen at night hamba uyobuza esibhedlela ukuthi abantu abaningi abashona nini they normally die at night engisho ukuthi ubusuku bubaluleke kakhulu ukuthi you must recognize it ngoba nokugula akakhulukazi abantu abashuko lami babuza bagula kakhulu ebusuku bevuka bochama inyawo ukuthi balambile bokuthi that also happens at night ngalondlela ngikhiphe ke lesasibuko lesani ngifuna ukuthi umuntu onento ayihlelayo I don't make any promises that are fake umuntu othi unento ayihlelayo but kuloko akuhlelayo does not come to reality hamba uyongithengela isibuko mase uza kubaba udokotela lesibuko lesi sihle kuzofika usinikezelwe uma sesiyagcatshwa kuwena I repeat uzofika usinikezelwe mase uyagcatshwa ke ngaso futhi
Mase ke unike umuthi namafutha ozowasebenzisa uma usebenza kulesibuko. Lamafutha awuzukwazi ukucommunicate nesibuko uma ukuthi awekho. Musumbuka kanje phela. Awuzukwazi ukucommunicate nalesibuko uma ukuthi lamafutha awekho. Kunalamafutha uwagcoba esibukweni. Mase ukhuluma lento esiyifunayo, ukhothe lo muthi, ukhwife la ugcobe khona amafutha, ungakhwifi kwenye indawo. Usho ukuthi yini oyifunayo. Into oyifunayo ezokwenzeka ile wena uyikhulumile esibukweni, not ekhulunywa umunye umuntu. Not ekhulunywa umunye umuntu. This is Babu Dothe, this is Botjalo mfana mthethe kalam. Ake sikhulumeni la. Ngikuphathele itshe lengilosi. Ngalikhipha ngo-3,000 rand. Leli tshe leli lubufakazi, limi entabeni, likhanyisa ngayo yonke indlela. Itshe okhuluma kulona, ucele kulona. Itshe elingelona itshe laphakade, itshe lesambulo, itshe lesivumelwano. Leli tshe leli ngilikhipha ngo-3,000. Kodwa engifuna ukucacisela abantu kukodwa ukuthi uma ngizokunika lona, my intention is one, is not to deceive you. If you don't have 3,000, ngizokunika ngo-950 rand. 950 rand. Abantu ke balithathile ke la 950 rand. Uyalisebenzisa kumuntu. Kanti angazi noma mhlawumbe abantu becabanga ukuthi siphusha icontent mesithi leli tshe uma ulifake emanzini sebenzisa amanzi ashisayo or boiled water. Ulisebenzise. Maningi amathuba ukuthi uzolifica lingasekho kodwa. Umbuzo sibaba dokotela uma ngilifica lingasekho lisuke seliyephi alikwazi ukuthi enkingeni oluthuma kuzona ezintweni ozicelayo liphinde lihlale lapha liqolozele wena. Awu abanye ke bebeyitshela ukuthi mhlawumbe sicoshe itshe emgaqweni ugranite sabaneka wona. Uma selinyamalele uyethuka umuntu baba dokotela I'm getting terrified. There is no way ukuthi itshe bele ngasele lincibilike liphela. Indeed lincibilike laphela. Indeed lincibilike laphela. Engikusho ukuthi ngicela ukubona ukuthi lemisebenzi ozama ukuyenza kwaEskom ayenzeki. Lemisebenzi ozama ukuyenza nomasipala ayenzeki. Uyazama ukukhulumana nabaka forum indaba yeplaza akwenzeki. Iplaza likhona imali ikhona kodwa wena ulithola iplaza. Angekunika itshe lakho. Angekunika itshe lakho. Njengomuntu osebenza njengenjhaza yesangoma, usele nethwasa elilodwa naleli eselibiko nje lifuna ukuhamba, libala into eziningi. Umsebenzi wakho uyahlakazeka. Uyalidinga ke lela litshe. Awukwazi ukudayisa inyama ebusha uzobala impukane ezihleli phezukwayo. I repeat, you cannot be selling beef and ending up able to count how many flies are on top of the meat. There is no way you can do that. Impukane ayihlala enyameni edayisayo. Zingahlala kanjani impukane enyameni edayisayo? Impukane ebusha yakho ziyisichitho. Impukane ebusha yakho ziyisichitho. Ngalo ndlela uyayidinga itshe lenkosazana, itshe lesambulo. Itshe lesikhathi, the stone of the generation, it is now here. The stone of the angel, it is now here. Engifuna ukwazi ukuthi tshele mina, uma wena uqhubeka nalento oyenzayo njengamanje, ibusha yakho it will be history. It will be history. Don't you notice ukuthi ukudla usukupheka uzubuye nakho kodliwa zingane ekhaya? Don't you notice ukuthi isapha awusayipheki ngoba lokudla obuyokupheka uzophinda ubuye nakudliwe zingane mezibe esikoleni? Uyalidinga itshe. Uyalidinga itshe. Ngoba lela litshe leli sikhiphela ukuthi umuntu onjenganawe onenkinga that is already solvable and identified, sizomnika ke lela litshe. Sizomnika ke lela litshe and simnike kumuntu into esingasho ukuthi have faith. You don't need faith. As long likhona you don't need faith. There are things that sithi thina increase your faith. Your faith is too low. Yeah, you don't need faith. Yabona njengamanje we just entered isummer. Into bezingenzeki ukuthi wena ingeba ukuthi iwinter. Abazalwane slowly and slowly baya nokuphunguka. La endlini njengoba uyisiyona uzogcina ususonta nezingane zakho. But ekugcineni uzogcina ususonta nomkakho. Ekugcineni uzogcina usu-invite abanye abafundisi emabandleni abo ngoba wena isikhathi esiningi usekhona la inkonzo engabikhona abazalwane abasenzi at all. Uyayidinga into that will bring back your manhood,
bring back your structure, make your spinal cord stronger again. Ngizokunika ke leli ngo-3,000 rand to those who don't have 3,000 ngizobanika ke udadewabo lokho kahle nje okukahle nje ngibanike ngo-950 rand. This is Babu Dotelo, this is Bajalo Fanam Jacket Msula Turu, love you all. Goodbye.